Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Usexolisilo beyoca isilo kwezokuxhumana, EFF imashele ukunukubezwa komfundi kanti ziyaqonga izinkinga kwasemdoni. Izindaba ze1K ZNTV zifundela usiyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ugcine kwabuphondo bethuka isilo ezinkundleni zokuxhumana uMax Makhanya emva kokubizwa inyanga edumile yaseThekwini uBhakanzama. uMakhanya ubesezakhele isicwacwa ngokukhuluma amagama nenhlabathi ngesilo esisesihlalweni uMisuzulu kwaZwelithini. Lesenzo sakhe sisukumise nezinduna, amakhosi kanye nabantwana basendlunkulu. Emva kokusabalala wemfanekiso eqoshiwe ezinkundleni zokuxhumana kaMax Makhanya obekhuluma amagama anenhlabathi ngesilo esesihlalweni uMisuzulu kwaZwelithini, ugcine gobe uphondo wazehlisa wasithoba emva kokubizwa inyanga edumile yaseThekwini uBhakanzama. uNzama uyalela uMax Makhanya ukuba ngambeki impilo yakhe engcupheni ngokuthuka isilo, waphinde wamyalela ukuba ahloniphe isihlalo kanjalo nesilo. Awuyilwi impi engekho into ozoyi-achieve angase yazibana yini. Awuyilwi impi engekho into ozoyi-achieve uqala ubheka ukuthi mangenza lokhu ngizothola, uma ngingakwenzi ngizothola. Awuyibeki impilo yakho at stake kodwa ingekho into ozoyi-achieve. So ngithi mina ke njengoba sewufike la esigodlweni ngoba senguzwini, ngithi mina Max kusuka namhlanje, yabo ngiyacela ukuthi noma kuthubani obesejabula ngokukhuluma ngesiko, ngiyacela cela mina ukungibhaka ukuba asisihloniphe ngoba sesihlabele. Noma singangasho sihlonipha sona isiko, asitheni sihloniphe isihlalo. uMakhanya uthembisa ukuthi uzoyeka ukuthuka isilo ezinkundleni zokuxhumana njengoba ethi naye kuyamthusa njengoba sekuwumlilo osha ubuhanguhangu ezinkundleni zokuxhumana ekubeni kuyinto ayengayiqondile. Ngiyabonga kakhulu King amazwi akho, ngiyakuthembisa mina ukuthi vele kwangeyona inhloso yami ukuthi lo mlilo ubhebhetheke kanje, kwangeyona inhloso yami futhi lo mlilo abantu bayazi ukuthi ubhebhethekiswe yini nini. Mina okwambe ngizenzela nje into engijwayele ukuyenza kuTikTok ekade ngaqala ukuyenza kodwa ayikaze ibe umlilo obhebhetheka kanje. So ngalokho ngithi lento ngempela nami ngithi ayiphele manje, ayiphele. Angeke ngize nje lisakhuluma ngesilo esihlezi esihlalweni. uMakhanya uphinde wakubeka kwacaca ukuthi lokhu asuke kwenza ubengakwenzi egameni lobukhosi besizwe sakaMakhanya eMbumbulu. Ngiyavuma King, abantu bazokhumbula ukuthi vele mina kuTikTok uma ngabe ngikhuluma ngithi mina nguMakhanya noma ngithi thina suMakhanya, abantu bayazi ukuthi kunento ebizwa nge-content. Kuzokhumuleka ukuthi bekunemhlangano eyahlukene obuhlanganisa indlunkulu kwaNongoma kanti omunye ubuseThekwini obuhlanganisa izinduna ukudingida zona izinkinga ezifana nalezi. Ezindabeni ze1K ZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Iqembu le-EFF eMtubatuba lihole imashi nokuthula elwisana nokudlwengulwa kwabesifazane kanye nezingane. Le mashi iza ngemumva kokuthi salokhu iqhubeke njalo imikhankaso ka#JusticeForCwecwe yokweseka umndeni wentombazane encane yaseMatatiyele okusolakala ukuthi yadlwengulwa nguthishanhloko wesikole samabanga aphansi iBergview College eMatatiyele esifundazweni sase-Eastern Cape. Isalokhu iqhubeke njalo imikhankaso ka#JusticeForCwecwe ezidaweni ezahlukene zezwe negqugquzela ukuthi kwenziwe ubulungiso dabeni oluthinta ukunukubezeka ngokucansi komntwana wentombazane neminyaka eyisikhombisa esikoleni iBergview College eMatatiyele eEastern Cape. Lo mkhankaso iza ngemuva kokuthi ke umama womntwana ephumela ubala washo ukuthi ke ufuna ubulungiswa ngomntwana wakhe nabona ngazuthi ke umthetho uyadembesela ukuphenya abasolekayo kulokhu. Into edala ukuthi sifike kanjani la ukuhlukunyezwa, ukuzwa, ukuzokhuza, sizobabaza umhlola omubi kangaka owenzakalayo nowehlele ingane yethu encane, a very young lady
ebesakhula enekusasa eliqhakazile. So ke njoba silana nje sizoqinisekisa ikakhulukazi thina njengabantu besilisa ngoba yithi umsakazo kufanele siphumele obala sigxeke ezidlangalaleni le isenze sibi kangaka abasenzile ngoba leli bhunu leli siyathola futhi umsakazo sekunama rumors ukuthi iDNA ibuye negative and angifuni ukuthi silokho sidwela mathi kulokho kodwa engikushoyo this government of GNU is making sure ukuthi uprotector abantu bakwenza kokubi ngendlela engafanele ngoba eqinisweni lithi abantu bakithi bazosaba phela manje ukuveza izehle ezimbi njengalezi ezibehlele noma ezehlela izingane uma kuukuthi kuzophinde kubuye kuthiwe abadlwenguli okuyibona ngempela bangabasola bokuqala bephume bengenamnyondo. uShangase uthi-ke kungumsebenzi wabo ukuba bavikele abantu besifazane kanye nezingane. Omama bethu, osisi bethu, nodadewethu nezingane zethu, kwi-responsibility yethu thina amadoda ukuthi sikwazi ukuthi sibavikele ngazo zonke izikhathi, sikwazi ukuthi ungathuli nje windoda uze kukhalwa kwamakhelwane ungangeni nezicapha ngoba thina okwethu njenge-EFF is to make sure ukuthi siyaphuma sivikele abantu bakithi ngoba thina siyizwi labantu, we are the voice of the voiceless ngoba thina siphathiswe imandate enjalo kanjalo nama policies ethu aclear ekuthenini we must protect abantu besifazane kanye nezingane ekuhlaleni. Ukuthi-ke uthini umbono wabo nge-AfriForum yeseka uthishanhloko osolekayo kulokhu uthi yabona mama iqiniso engingalisho ukuthi amabhunu akaze ezesithanda. Iqiniso lelo ithina sayisubmita emabhunwini engakaze ezesithanda. Leli bhunu lisikhombisile la sikhumbuza lafaka usawuthi esilondeni ukuthi konje thina ndle emnyama sisukaphi ngoba aqala ukudlwengulwa kwabantu besifazane njengamanje kanye nezingane. Abantu besifazane badlwenguliwe kakhulu ngeapartheid bedlwengulwa yibo ondle beyikhanyilanga amabhunu. Angungithusike mina AfriForum lokho ekushoyo ngoba vele inhlangano racist, inhlangano based on ibala. So bona okwabo bavikela ibala lomuntu omhlophe kuphela. Abanaka ukuthi sizwe sakithi sikusiphi stage njengamanje ikuphi okufanele masikwenze ukuvikela umphakathi wakithi. Lesigeze ndabazi KZN TV nginguSambeliswe Nqulunga ngisemtubatuba. Uyaqhubeka nokuqonga ukungabi nalo uzinzo umasipala waseMdoni njengoba umduvo wezisebenzi ezikhala ngamaholo usungenele kwiviki lesibili. Kuzokhumuleka ukuthi iziko lezindaba le1KZN TV like labika ngodaba lwezisebenzi zalo masipala ezikhala ngokungalinganiswa kwamaholo kanye nokushoda kwezinsiza. Zithi isinqumo sokunyuselwa iholo sathathwa ngonyaka u2019 nokuze kube manje akaze kwenzeke. Usaloku uqhubeke njalo nokukhombisa ukungabi nalo uzinzo umasipala uMdoni njengoba umgqiqo wezisebenzi zalo masipala ezikhala ngokungalinganiswa kwamaholo usungenele kwiviki lesibili. Lezi izisebenzi zithi zifuna umqasha linganisa amaholo ngokwesinqumo esathathwa umkhandlu ngonyaka ka2019 kanti zithi besezithule ngokwanele umqasha engazifezekisi izithembiso ekubeni wakwazi ukukhokhela izimeneja. Usekela nobhala wenyunyana yezisebenzi SAMU kusifundazwe uXolani Nshinga uyachaza. Singaqinisekisa ukuthi eMdoni isimo sanje ngoba sinjalo. Silesibuyela njalo nje ingxoxweni njengoba sasisho. But ke kucacile ukuthi inkinga ekhona ngoba nabasebenzi have analyze isimo sisonke kwatholakala ukuthi hayi inkinga esinayo kahle kahle municipal manager no mayor uyibona nje abayinkinga abangayimisela ukuthi into zabasebenzi ziphambili. But ke sifuna ukubonga kakhulu ke ukuthi ke esimweni sa municipal manager sesithanda ukusizakala. Sikhuluma nje kumanje usehleze ekhaya akasekho kulo masipala waseMdoni. So inkinga ke isho ukuthi abasebenzi ababhekene nayo nathi ukuzilonga inkinga yethu kuyaphambili. Seku umeya ke njengamanje. Uthi njengoba kuqhubeka izingxoxo asikho isivumelwano abafinyelela kusona. So we are hoping njengoba sizongena la ngaphakathi ngoba izolo bekuhlela ikhansela ukuthi mhlawumbe ikhona into enesense ezokwazi ukuthi sise phambili. Uzokhumbula umsakazo ukuthi ke kule matter lesikhuluma ngeresolution eyathathwa ama council full council unanimously
abekho abaphikisana nayo kwathiwa equalizer imanager and then we further investigate further and then equalizer bonke abasebenzi bamasipala ngoba amahola angafani so bona they've decided ukuthi neba equalizer imanager kuphela. Uthi abasebenzi bese bebekezelele ngokwanele njengoba isinqumo sokulinganiswa kwamaholo sikade saphuma. From 2019 so mobile ukuthi abasebenzi ba patient kangakanani so abasebenzi now they're very clear it's now or never. Iziko lezindaba lizame kaningi ukuthola uhlangothi lwamasipala uMdoni ukuthola ukuthi izingxoxo ngalolu daba sezihambe zafinyelela kuphi kodwa benqabile ukuphawula kanti njengamanje idolobha iScottburg ligcwele imfucuza njengoba izisebenzi ziwabeke phansi amathuluzi. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemdoni. Ake hlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Usexolisilo beyoca isilo kwezokuxhumana EFF imashele ukunukubezwa komfundi kanti ziyaqonga izinkinga kwasemdoni. Umndeni wephoyisa eladutshulwa labulawa esikhawini ngasempangeni enyakatho nelikaMthaniya ngoZibandlela wangonyaka odlula uKapteni Mandla Khubisa uthi ufuna ubulungiswa kuboshwe bonke abasolwa ekubulaweni kwakhe. Lo mndeni uphawule kanje kulandela ukuvela enkantolo kaMantshi esikhaleni kobandakanyeka ekubulaweni kwakhe. Umndeni wakaKhubisa uthi ubhlungu ungaziswa ngalutho ngokuqhubeka ecaleni lokuboshwa kwabasolwa ngokubulawa kwelungu lawo uKapteni Mandla Khubisa owadutshulwa washona ngoZibandlela ngonyaka odlule ngesikhathi esiza kamakhelwane wakhe kubanjwa kwenkunzi. Dadewabo kaMufu Doris Zulu uthi kusukela ke afihlwa ubhuti wabo abaziswa ngalutho okuqhubekayo ecaleni lokubulawa kwakhe. Into engiphethe kabuhlungu ke akaze ngisithole update akaze ke kwenzeke lutho since ashona ubhuti wami. Nezithembiso ezayithenjiswa amaphoyisa ukuthi azozenza wazafike namhlanje ezokwenza lezo thembiso awakazi amaphoyisa ezosiluleka ngokomqondo akwenze lutho into esihlale sibuza yona ukuthi kazi kwenzakalani iyona yiphi into efanele siyenze makusukela manje kodwa kube imibuzo nje esibuza yona esingakwazi ukuyiphendula. uKapteni Mandla Khubisa waba ngamanye kamaphoyisa amahlanu abulawa ngoZibandlela eNingizimu Afrika. Lo mndeni uthi ufuna kubulungiswa baboshwe ke bonke abasolwa ecaleni lokubulawa kwakhe. Into engidingayo nje la esidingayo ezifamily sidinga ijustice. Ngoba akwazi ukuthi ngavele kushona umuntu nje kusukela ngoDecember till today akukho lutho akutholakala lutho asizwa lutho sitshelwa lutho angazi ukuthi fanele senze njani. Sicela ijustice. Sicela ijustice ukuze nathi sibe nokuphila nokuphumula emhlabeni. Indlela ubhuti wami washona ngayo yasilimaza kakhulu ngilibele lawanje ngengalali ngisho ebusuku. Ngibuza imibuzo engaphendulwa umuntu. Ubhuti wami wasekufana nobhuti efana nobaba ayikho ayisima nginenkinga ngazi ukuthi nginomuntu engizokhuluma naye njengamanje anginabo ngisho ubuthongo. Nonkosikazi wakhe akalulama esibhedlela akekho umuntu engizokhuluma naye ukuthi makunje kwenziwa kanjani. Ngicela ijustice. Uyedwa kumsolo saboshiwe kuleli cala obhekene necala lokubulala kanti kabanye basagcoleka amathafa. Ezindabeni ze1 KZN TV kubinkosi Nhle Mthembu eRichards Bay. Usulwe inyembezi wesifazane othi ubefikelwa usizi njalo uma kunezimvula ezinkulu ngenxa yesimo sendlaba ehlala kuyo. UNokuthula Gcume wasentwasahlobo eUnderberg uthi besephenduke inhleka yisemphakathini ewelwa indlu. Imeya yomasipala uDkt Nkosazana Dlamini Zuma uSindiswa Msomi uthi basebenzise uhlelo leoperation sukuma sakhe ukwakhela lendlu ngenxa yokuphuthuma kwesimo. Owesifazane owakhelwe indlu umasipala iDkt Nkosazana Dlamini Zuma uNokuthula Gcume
uthi bese singesihle isimo sekhaya abehlala kulona njengoba laze lacekeleka phansi izimvula ezinamandla. Ngelinye ilanga shuthi kwafika shuthi imvula shuthi siyibekiwe shuthi indlu yasimile vele kwafika shuthi imvula bese ke shuthi afika shuthi izangena shuthi emnyango amanzi agena agcola shuthi indlu ngena inkamera guduza shuthi yekela kuyindlu shuthi awisa shuthi ukuhlukana la kwendlu shuthi ayidiliza shuthi indlu kwaphinda futhi abhidliza shuthi ingalena shuthi kwalimala shuthi nempahla ke amakhabethe ke shuthi namabhodwe ke shuthi kwalimala shuthi nje lokho kwabanzima kakhulu abantu shuthi bahleka shuthi bengikhuluma nanga ngithi bazongisiza kodwa ngaba ikhansela lithi kwaphoqa ukuba bamzamele umoya omhlaba ugcume ukuze ezokwazi ukuhlomula ngendlu entsha. So emva ukuthi sixoxisanileke nenduna nabanye kwawukuthi ke ngoba zikhona indawo kwama site atholakalayo sagcina kuyenziwa imizamo ukuthi mhlambe mengatholakala indawo yokuthi athuthele ngakhona ngoba ngicabanga ukuthi kade kuwo kokugcina nje kuwenje indlu kakhudlwana impela yamoshakala kanti umuntu onengane kukhona nengane esencane so isimo besingekho sihle kahle ekuthena ngaqhubeka kahle so kwase kube ikona ukuthi mhlawumbe utholela indawo kwenye indawo ekeduzane kodwa nala kade ekhona ngokuvumelana naye nokubanisana nenduna wakwazi ukuthatholela umhlaba. Imeya kulomasipala uSindisiwe Msomi uthi lendlu bayakhe ngohlelo lweoperation Sukumasakhe kanye nezinye kweminye imiphakathi. Sivula operation Sukumasakhe akuyona ke yodwa siyakhe kulonyaka unyaka nonyaka siyazakhe izindlu ezinjenganalezi sakhe ezintathu kulonyaka ka2024-25 asiyona ke indawo eyakha izindlu kodwa ngoba abantu sihleli nabo ekuhlaleni uma sibona ukuthi umuntu uhlele esimweni sesisibi kakhulu esibucayi siya thatha kwibudget yethu ya operation Sukumasakhe simakhele indlu simakhelileke nomama wala ekhaya indlu enye sizoyivula ntambama ku Ward 2 ka Ward 1 la sikhona sizovula enye indlu namhlanje ka Ward 2 esiyakhele omunye umndeni futhi nawo owavelelwa idisaster yokuqhunyelwa igas siphinde sivule enye indlu futhi ka Ward 5 ngomhla ka9 nangonyaka ozayo futhi financial year ezayo soqhubeka silokho sisakha lezindlu za operation Sukumasakhe while silinde ama project ezayo no human settlement nawo sasebenzisana nawo ukuthi uzufike wakhela abantu base Dr NTZ izindlu kodwa nje masibona ukuthi ayisekubi kakhulu siyangenelela. Ezindabeni is1KZN TV ku Ayanda Dube sintwasa hlobo eUnderberg. Ucela usizo umndeni wakaKhumalo ngaphansi ka Ward 15 eMnambithi enhlanele kaMthaniya othi sekuphele iminyaka eminingi uhleli ngaphansi kwengcindezi yokungabi nalo uphahlo oluphephile. Lo mndeni ungeminye kweyathinteka kwizikhukhula kanti nakuba ke amakhansela athembisa ukulekelela kodwa akaze kube khona ushintsho. Ube usuveza ukuba ke kunzima ukuba bekwazi ukuzakhela njengoba nabantwana bakhona bengasebenzi. Ukhathazekile umndeni wakaKhumalo ngaphansi kaMasipala Alfred Duma lokho emva kwesikhathi eside balimalelwa uphahla. Ujabulile Khumalo uthi usephila ngokwesaba. Yawa nayo ngapha. Nakufika nje izulu ngiphatheka kabi. Ngithi oh hey. Engabe namhlanje lizongenze njani? La kuvalwe ngeplastic lo mnyango uphumela athi uphumela ngale kameleni. Livela liphephule nje lingene. Phephethe ikhukhula. Ngisale senginjalo umntana sengibutha. Ngibutha amanzi, ngafaka emabhayidini wathi ngishele phandle. Nangapha ade kwikamela khona ayangena kakhulu ke khona wathi siziba. Achitheke ngafaka emabhayidini lawuzelise. Ngachitha nje. Elinye lamalungu omndeni lithi sekukaningi belibika lolu daba kodwa kufana nokuthela amanzi emhlanu wedada. Lana sinibizele ukucela usizo lendlu umuntu omdala lo umalo uhleze anetha manje ngabe linethi izulu uyasikumela sukumandlule ngoba kusuke sekumanzi phansi alinde kuze kudlule imvula bese ke akha amanzi ke akhipha amanzi ke bese ndlala amasaka khona ezokwazi ukulala. Usizo kade lacelakala amakhansela afike akazenze lutho kwaze wafika ngisho ama social work kubafika nje bangenza lutho abaphindanga babuya.
namakhaza akakhona uzongena ngisho umaskito akulaleki la endlini. Kanti uJabulile ubesenxusa ukuba kube khona bangalekelela njengoba kunzima nabantwana bengasebenzi. Ya ngicela bafake emsebenzini. Emsebenzini ingane akusebenzi umuntu. Badayisela ama-snacks nje-ke nawe uyazi-ke ama-snacks ukuthi awanalutho. Bangakheleke indlu. Kanti-ke imeya yomasipala Alfred Duma uZamasibisi uthi nakuba engenalo ulwazi ngalolu daba kodwa uzozibophezela ekuthenini eyovakashela lo mndeni ukuze bebona bangakwenza. Angikusho ukuthi ke awukho umbiko engeke ngawuthola mayelana nomndeni oseward 15 ohleli endaweni engeyinhle. Noma lokho kungasho ukuthi ukube umbiko ngiucoshile kukhona okusheshayo ebengizokwenza ngoba umphakathi wakithi uzokhumbula phela ukuthi thina njengomasipala asinayo ibudget yokwakha izindlu. Kodwa futhi asihlali isigoqe izandla uma ngabe kuukuthi abantu bakithi siyasibona isimo abahleli kuso ukuthi asigwinyise imathe. Ngiqonda ukuthi noma kungekho okusheshayo bengizokwenza kodwa akusho ukuthi bengizogcina ngingenzanga lutho. Ngizohamba ke ngiyobona lo yamndeni olapha eWard 15 ngikwazi ukubonela isimo sakhona ngibone ukuthi yini engingahle ngiyenze. Thobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngise Alfred Duma. Ake siphinde sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Usexolisilo beyoca isilo kwezokuxhumana EFF imashele ukunukubezwa komfundi kanti ziyaqonga izinkinga kwasemdoni. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.57 uma liqhathaniswa nedola lasemelika libe u-23.97 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.04 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona lingu-$3,116.45 i-ounce kuthi uwayilo ongahluziwe ube u-$74.49 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Imamelodi Sundowns iziphungulele umsebenzi yehlule i-Experience yase-Tunisia emidlalweni omlenze wokuqala wokuhlungela ukuya kowandulelo wamanqamu we-CAF Champions League eLoftusfield Stadium ePitoli izolo ntambama. Igoli likaPeter Shawulile alishaya isombeni sesibili liqinisekisile ukuthi i-Sundowns izovakashela i-Experience kowomlenze wesibili ngolwesibili isethubeni elihle lokudlulela kowandulelo wamanqamu. Ama-Brazilians asedinga ukudlala ngokulingana ukuze ezodlulela esigabeni akhishwe kuso yiyona i-Experience ngesizini edlule. Isaqeqeshwa ke nguMiguel Cardoso osengumqeqeshi wama-Brazilians. Ngokushaya iqembu lakhe lakudala uCardoso uqophe umlando wokuba ngumqeqeshi wokuqala we-Sundowns olithele isibhaxu kwi-Champions League. Ngaphambi komdlalo wayizolo i-Sundowns ibingakazi yehlule i-Experience kwi-Champions League. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ndlela zimhlophe ngiyaziguqise bese kuphathele zona namhlanje osihlangabezwe noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.